Yebo, ingane zowethu impela eshubile phana ke endaweni ke yasePoint ku-trend ke video phana ke enkundleni ke zokuxhumana sibona lapha ke amalungu ke we-March and March esigabala lapha ke ungizwe emlando umchuno uphakele umthakathi usisi uJessica Mangobe sezuma naye ke uXolani ke Khumalo wesizokuthola njengoba ke bephana ke ngase China Mall ke njengoba sibebambe ibheleti ke elisolo ke ngokuba isidleke ke sizidakamizwa kanti ke ingane zowethu impela sibona lapha ke amabutho ke efuna ukungena engodli kulona ke lebheleti kodwa ke amaphoyisa athi cha impela komthetho ke awuvuma ukuthi ke singene ke engaphandle kwayo ke isesh ke warrant kanti ke wengane zowethu impela abantu bamile ke eminyango ke balindile ukuthi ke amaphoyisa ke alande yona ke lo sesh warrant ukuze ke kuzokungenwa phakathi ke kubona ba engakube ke impela ke oluphu uhlobo ke lwezidamizwa kulizothola ke ngaphakathi yona ke lendlu kanti ke wengane zawethu impela abantu bakhala phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana bathi impela ke amaphoyisa ke angangeni ke kodwa kulona leli bheleti kumele ke at least ke aphathe yena uXolani ke uKhumalo kuyena ke umuntu ke okwabhekana ke nayo ke impi ke yokushushumbiswa ke kwezidakamizwa ke ohlelweni ke sizokuthola kanti ke wengane zawethu impela ke abanye bathi cha impela ke kulindweni unyuwe yini why kungavisani kungenwa ke hey bafethu impela ungizwe ke naye kuphela umthakathi bese ekhuza kabantu ke bebengifuna ungena ngodli ukuthi cha impela ke abahlisi ke imimoya ke abakwazi ukuthi bazingenele bona ngoba ke kuningi kungenzeka mabengena ngaphakathi futhi ke enokulimala nakho bangagcina mhlambe so bakhona ke umuntu ke olimalayo bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela bangishela nje le video nyina nje encane nangene sibonele Bona mangasuka manje ukuthi wena ngingena abantu mangasuka mina manje laba abantu basuka bebulawa ngabantu bofika bebulawa ngamaphoyisa wena baleke mangasuka manje ufuna bengene usuke ubafake bani ucela ungakwenzi ngiyabonga mkhaya wami ngiyabonga singayenzi hlala phansi akunanda ukuthi sihlala phansi sizosisodwa noma ngabe usuka hlala phansi awukwazi ukuzogqugquzela abantu sike sisebenza namaphoyisa nokuthula wena ugqugquzela abantu bazolimala abantu bathi khona abantu abangasikho khona ingane mina ngasi nawe ngakuzwile ngiyabuyile mangathi uyasuka manje ngiyakuzwile uyabona nje ukugaluza phakathi kwabantu abasifazane ukuthi akungene la trust me ngiyakuzwile ngoba indoda eyaziyo ukuthi amasenge sesizwe njengamanje ilingene noma yini emhlabeni futhi so umuzo besinawo shona ukuthi njalo makuziphila